Shoba Fetu, this is Malum King, representing Amapagania, Nalali Pagania. Yeah, that's all. So I'm gonna do a random session. I wanna ask a random person who's when Zealand. Tulani, Ukraine. None. Yeah, bro. So, Sulutav. Yeah, I'm now Sukzini, Phil. Yeah. Sukzini, Malume Ngani, Jano, Phil, Matim Wasilia. Oh, yeah, so what time to Sulutav? So, I've got a question, bruh. Question? Yeah. For me, I see. Puzelani. Mina Puzelani. Yeah. Puzelani. I mina ngiyaziphuzela nje ngokwempilo nje. Mara vele mina ngigcwala ngayini. Amademdi. Mara ngiphuzile nginamandla, ngisomandla mina. So much it's crazy how alcohol kills the liver. Mara mawudakiwe uba nesibindi. Uba nesibindi mina. Sangiphuza mina. And then mina ngiphuza yini black. Ngiphuza yona. And then ngiba nesibindi, ngiba nepower. Abona no nginamandla. Okay. So waqala nini ukuphuza? Hayi ngisakhumbula. Ngoba bowudakiwe. Ngidakiwe mina. Angisakhumbuli nokukhumbula ngaqala nini. Owasengikhodi no. After 2 years ngiyabuyela sengizobamba dates after 2 years. So angisunderstand ukuthi ngaqala nini. Mara hayi ngiyabula bona. So yabona nongihappy, ngijabulile nginamandla. Noma ngithi ngiyolala ngizoba namandla, noma ngathi nje ngizolala ngobhebeza nginamandla. So Phela ama-gents la bewaringa. Ama-gents bewaringa, as ama-gents bewaringa ngayo uSithukzini. Yazi bathini? Bathi uSithukzini ukwazi ukushela makadakiwe kuphela nithini bafethu. Noma so uyashela iSithukzini. Makele uSithukzini. Mina ngiyamcwala makadakiwe awune-flag. No, abekho wrong. That's why sibuyela lapha emuva. Ngokuthini ngithola amandla. No guys, uSithukzini mina kancane wena ngomkhaba. Mina kancane. Uphuzelani? Wow! Unola yini lo? Susabalevula. Unola yini wena? Unola yini? Tala la. Wow, sorry. Unola yini wena? Unola yini wena? Lelo ndakwini la maraku. Utaka maraku. Unola maraku wena? Maraku. Okay. Swesi ukuma maraku utayindla yini? Nomasha. So bafethu Malum King lona sila kwaSomnandi. Yes, my friend has a restaurant. Let's just ask abantu baphuzelani. Let's go. Hello Moho. Hi, King. How's it? I'm good, King. I'm great. Let us go. Hi ladies. Hello. How are you? Hi. Hi. So bafethu the grand. Qale ngo-uncle. Uyaphuza? Ya ngiyaphuza bafethu, ngiyaphuza. So qaleni nokuphuza. Ngicabanga ukuthi ngiqalela ngo-2002 ukuphuza. 2002. Yeah. So kahle uphuzelani? Akuyona indaba yakho leyo ukuthi ngiphuzelani kodwa ngiyaphuza. Okay. So bafethu Malum King lona ngiphethe bani namhlanje? Phethe izinto ezimnandi. Amanandi amaningi obvious. Awebo. Awudanko. So uyaphuza? Mfana uyabona nawe. Okay, uqaleni nokuphuza baba. Uqaleni nokuphuza.
more than 18 years. 18. Yeah. 18 years. Yeah. Uphuzelani. To have fun, yabo. Okay. Awudako, aspirits. Spirit. Yasho bafethu, this is Malum King representing Motion TV. Uphuzelani. So lang na nepagania. Hello Pagania. Hello, Paga. How are you? I'm okay. So ufila kanjani ngozi team yethu yakuthola match? I'm disappointed actually. They expect to win, but next time so much on. Like sithrowe ne team eswag ne. Swag. Baphunyukile kahle. Baphunyukile. The Chiefs is swag. The Chiefs. Okay, uphethene esandleni. That's brutal. Oh, uyaphuza. Yebo. Uqaleni nokuphuza. Last week. So uphuzelani.